My name is Gizam Tunu. I'm representing this online and also I'm representing because Sanibingelela phesinamuwela kwesimanzonze ephathele indawo zamasikane ehamba phambili nefika ngesikhathi. Emva kokuthi kube khona umbhidlana lapho bekushaya khona ikhwelo lokuthi umongameli akavule imicimbi. Lapho kubonakala khona abantu abaningi kaMciko, ongabala khona osomahlaya, abahleli bemicimbi, abaculi bamaskandi. Esingabala khona bekukhona noNgizwe Mfamchunu. Kuthe njalo uKhuzani bese ebhala ukuthi kuyamxaka ukuthi uNgizwe Mfamchunu ezehlulwe isingisi nje ehola umbhidlanga ukuthi umongameli akavule kahle kahle uwumculi yena. Ubese evukula abantu abaningi esingabala khona uCharles Khuzwayo oyitatheli elinye iphephandaba lapho ashilo khona ukuthi le nkulumo iyamxaka ngoba uNgizwe umlingisi wakwalingisa eminye imidlalo yaze yaya phesheya and futhi uNgizwe umculi ngoba khona ingoma awayishaya ehamba nombuzini. Wasithi leyo nto leyo kumeza uNgizwe kumfanele ukuthi abe khona kulo mbhidlango lo. Wasithi yena iyamxaka le nkulumo eshiwo uKhuzani. Tese njalo nabalandeli bamaskandi bamgxekile uKhuzani ngale nkulumo le, bathi ayifanele uKhuzani ayisho le nkulumo le ngoba uNgizwe umculi and futhi u-MC uyathintakala endabeni kanje. Ubese ebhala-ke naye uNgizwe ukuthi ngakwashonaphi uKhuzani owayihlonipha. Ubese eshiya lapho-ke uNgizwe Mfamchunu. Tese njalo-ke uKhuzani ubese efaka ividiyo-ke la ebeseka khona uNgizwe ngokuhlula isingisi. Awukuyibuka-ke le video le. My name is Gizam Tunu. I'm representing this online and also I'm representing because I am and I'm as Maskadi people. First thing, oppressors, the justice must be done, and the police, the national command and our business again.